uNkulunkulu weliphezulu ngokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye uJesu Kristu inkosi. Siyathobeka kakhulu, siyambonga uNkulunkulu waphinde siphelele ithuba. Ngikholwa ukuthi akekho ofika manje ukuze sithi kufanele qale phansi ngibingelele kade sihlezi. Ngiyabonga kakhulu. Ngicabanga ukuthi uhlelo lwethu le-session esiphuma kuyona sithe open session, ngicabanga ukuthi kuhambe kahle kakhulu. Sizezela abantu kusho ukuthi-ke ongakhulumanga mhlawumbe bengekho inhlobo kaNkulunkulu ukuthi akhulume. Kodwa ngale kwalokho ngiyabonga, ngicabanga ukuthi konke kuhambe kahle kakhulu. uNkulunkulu ukusiza. Ngiyacela-ke ukuthi ngaze kuyinqamuko, ngiyacela-ke ukuthi uma sesifakile ku-YouTube nisibukeke bazalwane, nidlulisele kwabanye abazalwane, nibatshele ukuthi kungenwa kanjani ukuze bakubone, bese nibatshela subscribe ukuze bande abantu ababukayo sebeyothola nezinye iy'nkonzo zekhaya lethu. Kahle kahle sekuyiyona ndlela le yabantu abangafuni ukungena egruphini bafake ngo-YouTube, banikeze ukuthi kungenwa kanjani, basubscribe, bazobe sebengenile ngale ekhaya lethu bazoyithola iy'nkonzo. Ayeke-ke umuntu ngoba ethanda ukuyeka. Kodwa-ke siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Ngiyethemba ukuthi kuze kube manje kuphatheke kahle, akekho oke washo nokwanithe beza abantu basosho abangalalanga kahle, abangaphathekanga kahle, akekho oqhambile. Sizolumela-ke ukuthi singene kule nkonzo inkonzo engunumber 4, inkonzo engunumber 4 noma-ke engunumber 5 umasipala nalezi kuphume kuyona inkonzo engunumber 5. Kodwa-ke ngokwezwi inkonzo engunumber 4. Ngizotshela liphi itilongo lami, itilongo levangeli elikhulu number 60, number 60. Sothola amavesi amathathu. Emva kwalokho bese siyakhuleka, sikhulekele izwi. Sothola isisithembinethe asikhulekelele izwi. Ngimkhumbula uJesu umhlengi, ngimkhumbula malanga sengikuba Sing,
kube beungathanda inkosi bengeke kwenzeke. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele ukuze kufikele lo mzuzu sisavuka ukuthi uJesu Kristu inkosi ey'mpilweni zethu. Siyabonga Nkosi ukwethamela wena Baba wethu ongcwele. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongamandla ukuzwa ngawe iqiniso lakho njengoba linjalo. uNkulunkulu wethu ongcwele siyakholwa ukuthi ngomoya wakho ongcwele ngamandla kamoya ongcwele wena Nkosi uzosisiza ukulugcina silenze izwi lakho njengoba ulikhulumile. Baba wethu ongcwele njengoba ushilo izwi lakho wathi othanda wena ugcina izwi lakho, ugcina imiyalelo yakho. Yenze njalo Nkosi ey'nhliziyweni zethu. Siyabonga-ke sisangena Baba kule-session uNkulunkulu wethu ongcwele, vulisisa-ke Baba ingqondo yethu, usize imicabango yethu ekhathalayo, vulisise Baba nenhliziyo yethu, sikwamukele ey'mpilweni zethu. Siyabonga ngakho konke Baba wethu ongcwele. Siyaqonda Nkosi ukuthi akuzoba umntwana wakho kodwa kuzobe kume wena Nkosi. Tshala le ndaba ey'nhliziyweni zethu, singabheki umuntu kodwa sidlule emntwini, siye sibuke wena, sizwe wena ukhulumisana ney'mpilo zethu. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele, uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyabonga-ke uNkulunkulu kakhulu. Cabanga ukuthi le mayike ayiqhubeka, uma iqhubeka kufuneka sitholele lapha phansi. Asiyeke izwi lenkosi ngoba si-late ngenxa yokuthi-ke sandise isikhathi. Hayi kakhulu ubungozi. Ngicela usondele khona uzonginikeza leya mayike baba. Ngimkhumbula uJesu umhlengi, ngimkhumbula malanga sebilanga imana ole ubukhulu ngicabanga ukuthi i-right le ikhehla le-mic lidala, yona isebenza kangcono kunelenethi. And le mic ngendlela echeap ngayo, i-price yale ngiyifakile ngaphindwa mhlawumbe 5 times ilingane ne-price yale nga-47. Timotheo wokuqala chapter 2 verse 4 ilonazwi eliwumgogodla wembozo zethu, othanda ukuba abantu bonke basindiswe bafinyelele ekulazini iqiniso, who desires all men to be saved and to come to the knowledge of the truth. uJob 42 verse 2 uthi ngiyazi ukuthi ungenza konke alinakuvinjwa icebo lakho. I know that you can do everything and that no purpose of yours can be withheld from you. Linjalo-ke izwi lenkosi siqhubeka nalo, icebo likaNkulunkulu. Njengamanje-ke sizothi icebo likaNkulunkulu linesikhathi salo. Icebo likaNkulunkulu linesikhathi salo, kodwa lo muntu ngaso sonke isikhathi umuntu afuna ngawenze kuyafuna, kodwa likaNkulunkulu icebo linesikhathi salo. Izinto-ke zecebo bazalwane ziyalindwa ngokubekezela ngoba uNkulunkulu akalibali isethembiso sakhe. Kuke kwathi kule minyaka edlule kwaphuma indaba ezithi cishe ngangavula ngabe phela sengiphuma ku-YouTube ubona abantu bonke. Umholi webandla elikhulu elihlonishwayo wathi uJesu usekhohliwe ukuthi ufuna ukusilanda, usesilibele, sefanele kushintshwe neBhayibheli. Asikwazi ukushumayela ngencwadi eneminyaka emidala kangaka, sofuna kubhalwe iBhayibheli elisha. Obviously ukuthi ufuna libhalwe ngaye, useyibone lingana noJesu. Bazalwane kufanele siqaphele, angisho ukuthi ku-wrong, angisho ukuthi ku-wrong ukushintshwa nokuphunyushwa kweBhayibheli ngolimi lwanamhlanje, kodwa uyathola ukuthi kwezinye iy'ndawo uyikho akusenaso lesiya siqu
nginalo mina ngalithela kodwa ngathi uma ngibheka asikho lesasiko. Kodwa-ke akukho wrong ngoba nalo leli simphethe sikujwayele nginelidala leli elingaphambi kwalo elibhalwe ngesizulu ngendlela yakudala. Uyabona ukuthi nalo kwathi uma kufika leli khona abasho njengoba ngisho bathi alingasisiqileli. So kusho ukuthi ngeke kube yinto esingakala siyidlile. Kodwa okukhulu ukuthi inkosi yethu uJesu noBaba uNkulunkulu abakhohlwa isethembiso sabo. Yilokho kufanele sikwazi. Azikakenzeki-ke zonke izinto ezadala ukuthi athi uJesu uBaba uzolanda ibandla mase sizibona. Ukungalibalike kwenkosi isethembiso sayo ingoba efuna ukuthi sisindiswe. 2 Peter chapter 3 verse 9 uthi inkosi ayilibali ngesethembiso sayo njengalokho abanye bathi kungukulibala. Kepha iyanibekezelela ingathandi ukuba kube namunye kodwa ukuba bonke beze kuphendukeni. Khumbula ukuthi sithi othanda ukuba bonke abantu basindiswe bafinyelele ekulazini iqiniso. Apostoli uPetro-ke mayibhala kodwa ngoya kaNkulunkulu uthi inkosi akusikhona ukuthi ilibele kodwa ayithandi ukuba kube namunye kodwa ukuba bonke abantu beze kuphendukeni. uNkulunkulu wethu-ke itizelele uthembe wena nami ukuthi sizokwenza abantu beze kuphendukeni. Athi uverse 10 ka2 Peter chapter 3 kepha usuku lwenkosi luyakufika njengesela mhla amazulu eyakudlula ngokuhlokoma. Kuyokusha konke kubhidlike nomhlaba nemisebenzi yawo kuyokusha. Kuyokusha konke kubhidlike. Njalo uma ngibuka leli verse kunento uNkulunkulu ayambulala ukuthi uma sekusho umhlaba namazulu konke kubhidlika siyobe sikuphi thina. Ngoba uzobe sedala umhlaba omusha nezulu elisha. Angeke ukumangala ngithi kanti uNkulunkulu ngubani? Ngakhe sami isithombe umhlaba ngithi uyibhola nanti izulu phezulu sihlezi la emhlabeni uyasha umhlaba izulu liyabhidlika nalo liyasha. Thina-ke sikuphila engakadala izulu elisha nomhlaba omusha. Kodwa iqiniso lithi siyobe siphephile ngeke sishe kodwa ukuthi uzobe sibeke noma entendeni esandla sakhe uyena kuphela wazi. Esingemkhonza kodwa noNkulunkulu uzoshisa yonke lento eyishisa iphele kube nomhlaba omusha nezulu elisha ngaphandle kokudala abantu abasha kube kuyithini esizobe sihlezi khona. Kulo mhlaba omusha kubi bobe kungasekho. Sathane phela uzobe seboshiwe esha esiphokweni nalabantu bakhe abakhohlisayo abenza ngathi bangamakhosi. Kuyokusha konke. Njengomfundisi-ke uyingxenye yenteko likaNkulunkulu ukuthi kungabhubhi namunye njengoba uNkulunkulu engafuni kubhubhe. Kungaba ihlazo ukuthi kube nomakhelwane wakho abhubhe wena uyisisebenzi sikaNkulunkulu. Ihlazo ukuthi ingane yami ingane yakhe ibhubhe sisebenzele uNkulunkulu. Kodwa masikhulumile salishumayela ivangeli icala labo alikho ezandleni zethu. Athi kuverse 11 ka2 Peter chapter 3 njengokuba konke kuyakubhidlika kanjalo kumele ukuba nibe ngabantu abanjani ekuhambeni okungcwele nasekumesabeni uNkulunkulu nami. Ngempela kufanele sibe abantu abanjani. Uma ubuyelwa ile ngqondo mina enginayo ukuthi kodwa uma kusho umhlaba kusho izulu kubhidlika so kuyobe sifihlephi thina. Uyabona ukuthi hayi uNkulunkulu esimkhonzayo uNkulunkulu oyisimangaliso. Kuthiwa njengokuba konke kuyakubhidlika kanjalo kumele ukuba nibe ngabantu abanjani ekuhambeni okungcwele nasekumesabeni uNkulunkulu. Nibheka nilangazelele ukufika kosuku lukaNkulunkulu ayakubhidlika ngala amazulu ashe konke kushe kuncibilike. Kuthiwa silindele lolo suku, looking forward to that day. Akhona ukulindela kuphela sijahile ukuthi kufike ngoba sobe sesiphila kahle ngasekho usathane osilingana. Njengamanje kuwumusa kaNkulunkulu ukuthi ngimile la. Kuwumusa kaNkulunkulu ukuthi nawe uyamkhonza.
kodwa usathane ngifuna ukuthi akaphumule akajabuli kodwa ngokwethemba uNkulunkulu siyazi ukuthi sizoyishaya intambo sofika ekugcineni kodwa sihlale sijeqeze emuva ngoba usathane akaphumule kodwa silangazelela lolo suku lapho amazulu eyosha nomhlaba kuvela amazulu amasha nomhlaba omusha lapho ubona kobe kungasekho iyona nto ke silangazelelayo kepha siyalindela ngesethembiso sakhe amazulu amasha nomhlaba omusha okukhona kuwo ukulunga yilelo-ke icebo likaNkulunkulu yilapho-ke layo ukuhlezi nebhubesi ulubrashiso kwenja lingakwenzi lutho kuthiwa-ke ngehlo ulwandle lobe lungasekho ngabe sithi lohambe ubhukude olwandle oshaka bengakulungi cha lithi iBhayibheli ulwandle lobe lungasekho kube kunonkulunkulu odwa osuke esihlalweni sikaNkulunkulu ngapha nangapha kwawo kunomuthi wokuphila okuphilisa izizwe udokotela bobe bengekho nezibhedlela mawufuna ukuphila uye emthini wokuphila bese uyaphila awuselangazelela lo usuku kodwa indlela ufuna silangazelele ngayo wenzani ukukhonza uNkulunkulu ngokungcwele umuntu avume isona ahlukane naso masabe ukumemeza bakulesona esikuhlulayo sikukhulekise ukhululwe ngayo ngasingathuli ngesizulu sakhe sithi ingane ngakhaya fele vele kwenu uzofelani ke wena sikhona na njalo umpostoli Paul etshela umdilizibona ungazibulali sikhona sonke nami ngisho njalo ngithi ungazufika esikhobeni sikhona hayi sikhona sonke yitheke izinto zecebo ziyalindwa ngokubekezela uNkulunkulu akalibali isethembiso sakhe izinto zecebo ziyalindwa hayi ngale yaminyaka kwakhona isikhubulo esithi wani true love ways uthando lweqiniso liyalinda kodwa kukhulunywa ngolunye uthando thina la sikhuluma ngani ngecebo likaNkulunkulu icebo likaNkulunkulu lidlulise endaweni eyiningi ngaphambi kokuba livele ngoba liyicebo likaNkulunkulu namhlanje sisendlini yokukhonza eyayiyiphupho ngelinye ilanga ngibone abasiza abantu ngathi ngiyafisa uNkulunkulu mangiphe imali ngakhindwe kuyobhabhatiswa kuye abantu ngaphakathi yafezeka icebo likaNkulunkulu mangikutshela ukuthi sisukaphi ungamangala bakhona abazalwane angibabukeli phansi kodwa isimo sabo nesimo esasikusona nokuthi njengomuntu wecebo sasidluliswa kuphi mhlawumbe iminyaka ewu5 yaphela iqaliwe ibandla ngesonto makunikelwa ungahlangana 100 rand ngisho 100 rand kodwa mthutha abazalwane ngeveli leli mangibala udizili 4,000 a month uthuthwa abazalwane bese benikela less than 400 rand a month bone ukuthi uNkulunkulu njani ungomunye uNkulunkulu hayi icebo lidlulise endaweni eyiningi kodwa mawungowecebo hayi ngeke kuphela awuzuvindwa lokho ngoba ungowecebo ithi-ke icebo likaNkulunkulu izinto zecebo ziyalinda mawufunda amangubo 37 verse 7 lithi izwi lenkosi thula phambi kaJehova ulindele yena ungakhathazeki onenhlanhla endleleni yakhe ungakhathazeki ngomuntu osongoza amacebo amabi khona abantu abangabazalwane abazwe esiphogweni bayele ukuthi babukele uyamuzi wesitezi bawuhalela kanti uhalela into yomuntu wayitshontsha imali uhalela into yomuntu umnikazi wayo wathi theka igazi mbona usibandane uhamba ngoMercedes omuhle kanti lowo Mercedes wadunywa wafa umnikazi wayo asiyeke ukuhalela izinto esingazazi lithi lelizwi ungakhathazeki ngonenhlanhla endleleni yakhe ungakhathazeki ngomuntu osongoza amacebo amabi kodwa thina masithule phambi kaJehova silindele yena ngoba izinto zecebo ziyalindwa awunandaba ukuthi kwenzakalani eceleni kwakho awunandaba kunomfundiso nebandla elikhulu khona befundiswa kungena 10,000 a day
mina ngisho ngosuku khona befundisi on Sunday kunikelwa more than 10,000 kodwa ungakhathazeki ngayo ngoba mhlawumbe akaphuma umsebenzi kaNkulunkulu ayikade aphuma wena uyakhathazeka uhlupheka ngayo malingi ukwenza mntakababa ngoba uzokuthatha ukufaka enkingeni khumbula omunye umfundisi okwamenza lokho ngangayixoxa ekhalizo ngelinye ilanga kodwa sekudala mhlawumbe izoba nosizo noma abaningi abazoyazi exoxa omunye unkosikazi wemeya sisenkonzweni enikezwe ithuba ukuthi bavakashela lawo mazwe angenhle e-Afrika mabefika bona bathola lolu daba engizokuxoxela lona kunomfundisi wasuka e-South Africa ebizwe uNkulunkulu ayoshumayela ngisakhumbule lelizwe noma oGhana noma obani ngisalazi noma oNigeria ngisazi wafika lo muntu washumayela abangenzeka lokho lalincane bani washumayela lalincane bani bona befundise ngengahlala nabo la lendawo ngibaxoxele kunami yangenza leyo kodwa bengabaxoxeli lolu daba sashumayela ngcono kwaku-3 weeks imvuselelo esendaba eyilandula kwakufika umuntu oyedwa ngesitende umuntu oyedwa yaze yaphela imvuselelo ingakapheli ngathandaza ngathi inkosi kanti angizwanga inkani kwenzeka njani ngathi uNkulunkulu uzwe kahle ngiyabatshela abayitendeni abafundi ngizobahlulela ngalo leli tende ngithi lama kodwa niyama ngasizwa abazalwane kuba ngangibathatha ngeveni sihambe sibuye sikhona kusho vele kuba abazalwane engisifike nabo nomzalwane oyedwa naye ngowase-African Gospel hayi ukuthi umuntu wayezosala phenduke cha bayayithamelele ley'nkonzo yaze yambhala imvuselelo yena yedwa kaze kufike muntu mhlawumbe sebakhohlwa abazalwane bazokhumbula yangihlukumeza leyona kodwa uNkulunkulu wathi hayi ngakhathazeki so-ke yafika-ke le ndoda kulelizwe yashumayela ayibandla ngakhula lakhonyana nje lalincane angamabandla amakhulu emaceleni ingokufika isizwe South Africa yam-approach omunye umfundisi onebandla elikhulu ndoda wenza ngani wena yambuza umbuzo owodwa unaso isipili ngoba izinto zisemhlabeni zifuna isipili kanti ezasezulwini zifuna ukulinda izeteko ziyalinda awuziyalinda ezeteko unaso isipili yathi indoda nginaso eyihambe nomkayo yayakhona hhayi kasekuthiwa-ke hhayi kusasa ngesikhathi esiwukuthi phatha imali engaka sizohlangana endaweni ethile ngangempela iphatha imali hamba mangekhaya la behlala khona bafike bahlangane nalo mfundisi amthathe bahambe bayogwini lolwane mabefika ogwini lolwane bagcwele abafundisi bagcwele abafundisi hayi bancane nini bagcwele amakhosazane olwane nayazi inkosazane olwane imameli agcwele amamameli benzani balala nawo ukuze bathola amandla esithi indoda wambuza ukuthi unesipili nawe uyeze yakhe imameli ozolala nayo awuyafika imameli yalala indoda esithi-ke sifuna sibuyeke kusasa sesothola imithi ewu-3 ake sidlule ebandleni lami kuyakhonzwa namhlanje ufike uthesta amandla ubonthini ubuye nayo kwimameli ethi hhayi yabona sothi uma singena nje uzongena kuqala wena uvele uthi isandla ubabingelele uzobona kwenzakalayo hhayi bahamba ngolifika ebandleni bavula umnyango ngena kuqala umfundisi omuthe mayethi wave kwalala uwala abo bonke abazalwane ey'hlalweni endoda yabona amandla obuye nawo amandla aphathekayo amandla asemhlabeni amandla atholakala ey'ntweni ey'hlala olwane usathane uhlala olwane bavuka ngakusasa ekuseni babuyela khona bayothola umuthi wokuthi ibandla libe likhulu umuthi wokuthi abantu banikele
umuthi wokuprofetha imithi emthathu. Njengoba abantu bethanda ukubholofidwa moya wobungoma awufuni ukuphuma kubantu, funa umuntu ozomtshela indaba zakho, akafuni ukubuza uNkulunkulu akutshela indaba zakho, kodwa sifuna ukubuza kubantu ayithola imithi emthathu. Asetshelwa ukuthi lento yakubuza ingapheli kufanele uhlabe, into yakubuza ingapheli azuma ngonyaka yini kufanele ulale nentombazane engayazi indoda ivirgin. Njengoba nabona uOmathosi, ukhona uOmathosi wabo lala nengane encane nabantu base-South Africa bangorganizeka imithi le zophela umuthi azophela amandla mayingayitholi intombi eyivirgin. Kunzima bazalwane, yikho uJesu John 7:38 athi ukholwa njengokusho kombhalo esiswini sakhe kogobhoza imfula yamanzi aphila. Ake sikholwe njengokusho kweBhayibheli njengokusho komuntu, ayisikhohle umuntu, awukhohle nje namhlanje kwakuthi bantu bangwakho ngoba kuyena unaka ukuthi izwi lithini, ngoba ngikhuluma izwi nje lithini izwi, ukholwe njengokusho kwezwi hayi njengokusho komuntu. Ngoba amazwi okuphila kuJesu, amazwi okuphila kulizwi, amazwi okuphila sezweni. Yasebenza-ke le ndoda ebandleni layo, lakhula ibandla lagcwala bayithela imali abantu. Wavuka uNembesi, ngoba uma wake wahlala umoya ongcwele enhliziyweni njengomlilo, yabona uma yake yasha indawo kusala umuntu oshanyana omncane ukwazi ukuba nomlilo. Wavuka umlilo athi indoda angiyizelwanga lokhu ekwenzayo, ngabizelwa ivangeli eliphilayo. Yabuyela kuleya nsizwa athi indoda mina ngisayifuni le, yathi insizwa umfundisi hayi ndoda ngeke usaphuma, yena ungenile uthi awutsheli muntu. Ake wayixoxa le ndaba uzofa, ake wazama ukuphuma uzofa, zizokubulala lezi zilwane, akuphunywa-ke la ungene khona. Wathula yamudla lento ayi wabhala incwadi, wabhalela umfundisi wangapha eSouth Africa umngane wakhe, hey ndoda ngizigaxe kingeni yenze 1 2 no 3 kunje. Mangithi ngiyabuza kuthiwa ngeke ngisaphuma, ayiposa incwadi, eyiposa incwadi ihambisa ngapha eyithula insizwa yakhe. Mayithola umfundisi ethi uyafona, the man is dead, ufele emanyaleni, ufele emgcoleni. Ngoba seyithanda izinto eziphathekayo. Ngiyajabula ngoba bayangizwa ku-YouTube, mhlawumbe nakhona bazongiripota bangivale, hhayi anginandaba ngikhathali mina, kodwa iqiniso lizobe lizwakele, hhayi lizobe lizwakele iqiniso. Yathula indoda yafa, kanti ihambe ngokwecebo likaNkulunkulu. Izinto zecebo ziyalindwa ngiphansi kwaleso sihloko, njengokuba konke kuyobhidlika kanjalo kumele ukuba nibe ngabantu abanjani ekuhambeni okungcwele nasekumesabeni uNkulunkulu. Abantu abangamesabi uNkulunkulu abafuna izinto eziphathekayo, abantu abangafuni ukuhamba ngokungcwele, abantu abasebenzela isisu sabo obebanjwe yindlala. Kodwa ufuna silangazelele usuku lapho amazulu eyobhidlika khona nakho konke, ngoba uNkulunkulu wethu ufuna silindele icebo lakhe ngesethembisa sithembise sona. Ithe izinto zecebo ziyalinda, thula phambi kaJehova ulindele yena. Ngakhathazeki ngenhlanhla yomuntu oseduze kwami, ngakhathazeki ngebandla eliphumelelayo, ngakhathazeki ngebandla elinabantu abaningi dliwe imali, ngoba kusebenzi lokho. Imali isala la emhlabeni, imali sayifica la emhlabeni. Icebo likaNkulunkulu sengena kwesinye isihloko liyakuvikela, icebo liyakuvikela, icebo likaNkulunkulu. Noma usathane ethanda noma engathandi, ngeke uze ufe lingakafezeki icebo likaNkulunkulu. That is one thing for sure. Hayi noma ngabaquza enze yonke into afisa ukuyenza, ngeke ufe, ngeke nangengozi. Ngiyakhumbula mina engitshela ngqo second in charge kaSathane, uthi abantu yazi besingakunakile, yazi njengamanje sesibavale bonke
akho noyedwa ezulwini ukuthanda wena wedwa bese ngakunakile singakuboni uyinkinga embusweni wethu njengamanje atshelwa i-second charge kaSathane ngqo embonweni ngiyawukhumbula lokubona upheli uNkulunkulu angisize nemkhuleko yenu ngiyayicela ngoba ngiyisitha njengamanje number 1 kuSathane wangitshela ngqo wathi akekho umuntu ongena ezulwini aphume ngokuthanda la emhlabeni wonke jikelele wena wedwa besingakunakile ngabe ufikanga la kodwa njengamanje uyinkinga embusweni wethu athi uma ngibuka lapho iqaba leli phupho manezwe likhulumayo athi uNkulunkulu njalo uma ukhulekela abantu noma kunama-appointments nje usukungena ezulwini nesicelo salowo uphume ubuyele kuyena welikamoya so mayethi uSathane wena wedwa wehle ungena uphume ungena ngokuthanda ezulwini ingoba ukhuleka noma yinini noma kanjani ngesikhathi ukhuleka usuke uzongenela ezulwini bese siyakunika izinto ubuyisele kubantu uSathane bazalwane akaphumuli uyalwa yithi-ke noma uSathane ethanda noma engathandi ngeke uze ufe lingakafezeki icebo likaNkulunkulu ngawe mawu-118 ube 17 no-18 uthi angiyukufa kepha ngiyophila ngishumayela imisebenzi kaJehova. Jehova wangilaya nokungilaya kodwa akanginikelanga ekufeni. Jehova wangilaya nokungilaya kodwa akanginikelanga ekufeni. Awu yazi kwenzeke kanjani bethi ngiyalibhala ngesingisilekiso. Lokhu ukuthi uJehova wangilaya nokungilaya kodwa akanginikelanga ekufeni lisho ukuthi uNkulunkulu wakuhlupha wakuzwisa ubuhlungu kodwa akakunikelanga ekufeni. Kanjani na nangu uJobe uNkulunkulu wavumela ingelosi uSathane uqobo lwakhe wathi ungamthinti yena ngathinti into zakhe zafa ingane zakhe yafa uyathatha imfuyo yakhe wabuya uSathane wathi uNkulunkulu umbonile uJobe indoda ethembekile ehlanzekile impilo engcwele emhlabeni wathi yena yedwa emhlabeni akekho njengaye. Wathi uSathane ngoba unqabile ngempilo yakhe wathi uNkulunkulu anguthinta umzimba wakhe ngokuthinta umphefumulo ushanga amathumbu. Kodwa uJobe akazange one ngithi mina noma uSathane ethande engafuni umuntu wecebo ngeke amenzele. Ngithi-ke leli kuba ngiyukufa kepha ngiyophila ngishumela imisebenzi kaJehova. Jehova uyangilaya nokungilaya kodwa akanginikelanga ekufeni. Hayi sizofika izinto ezivumela uNkulunkulu ngathi uNkulunkulu uqoshela uSathane ngathi uSathane wathi uNkulunkulu uyambona usibanibani ngeke umthini uyangikhotha ngathi uSathane umvikele ngathi hamba uyekele ungathinti ukuphila ushaywe ngazo zonke izinto nangazo zonke iy'ndlela. Ngathi umpostoli Pawuli ngakhala kathathu ngengilosi kaSathane ngihlabe ngeva ngathi uJesu nginamandla ebuthakathake bami ashintshe uPawuli wathi ngiyazibonga ngobuthakathaka bami ngoba yikhona nginamandla. So kunabantu abaney'nkinga emzimbeni yabo ngathi uNkulunkulu ila enamandla empilweni yakho. Uyazi ukuthi uma ekenje wakudedela waphila usuyabaleka wena. Ngengalo mzalwane wathi hey mangeke ngasebenza ngaqasha yangihlula ukukholwa vele ngibe isidaba ngilunge ngingasebenzi uNkulunkulu uyakwazi yonke uvume onjalo. Uthi-ke uDavide kwindodana yakhe kwiziKronike zokuqala chapter 28 verse 20 qina umisipili ukwenze ungesabi ungabi nalivalo ukuba uJehova uNkulunkulu yebo uNkulunkulu wami nawe akayikukuyeka akayikukushiya uze uphele wonke umsebenzi wenkonzo yendlu kaJehova. Akhulunywa uNkulunkulu la mazwi kimi ngathi bewakhuluma izolo ibhekene ney'nkinga emsebenzini wakhe. That was 2012 owakhuluma lawa mazwi wathi uNkulunkulu bebeqina umisipili kwenze ungesabi ungabi nalivalo ukuba mina Jehova uNkulunkulu wakho nginawe
angikuyeka ungakawufezi umsebenzi wokwakha indlu yakho. Understand ngacabanga indlu nje indlu cha ushindu kamoya ngoba siyindlu kamoya. Ngeke uNkulunkulu ungakapheli umsebenzi wokwakha leli. Okungukuthi ngeke uNkulunkulu ngingakaboni ngingene ekhaya ezulwini. Umusa kaNkulunkulu sobe sisonke sibambelele ethembeni. Hayi bambelele ethembeni ngeke uNkulunkulu ungakafezi umsebenzi. Icebo likaNkulunkulu liyakuvikela lapho lasisho khona. Liyakuvikela lifuni nawe. Lavikela inkosi uJesu incane ifaka amanabukeni kuMathewu 2 verse 12. Ayibona icebo likaNkulunkulu liyavikela. Lamvikela uJesu. Mathewu 2 verse 12 izazi ziyaliwe uNkulunkulu ngephupho kuba zingabuyeli kuHerode. Zabuyela ezweni lakubo ngenye indlela. Zinjani izazi ziyaliwe. Wathi uNkulunkulu ningabuyeli kuHerode nimtshele umntwana ukuthi nimbonile. Ngoba icebo liyavikela. Hayi uNkulunkulu uzokuvikela umesamo. Bazokuvukela. Bashonke amagama bathi uthwele. Bakwethuke bathi uyathakatha. AnakuJesu basho. Waze wathi ukuthi ihlukene kabili likaBhezebuli. Manithi ngikubhezebuli ngoBhezebuli. Ngobani thina abangeke basethuke bathi uNkosi uJesu. Bazosethuka nathi kodwa engikwazi yokodwa ukuthi icebo likaNkulunkulu lizokuvikela. Nawe futhi lizokuvikela. Sengikusho kulezi insuku ukuthi 6 November batshelwa inkalo ukuthi ngizobulawa ngakusasa mhla ka7 November 2022. Kodwa namhlanje ngiyaphila. Ngoba icebo likaNkulunkulu liyavikela. Lokho kufanele ukwazi ngawe ngeke ufe ngosuku olurongo. Ayike ufe ngosuku olurongo. Ngazi indaba uNkulunkulu uyangiqondanisa nalabo bantu. Dala ngisanda ukuqala bathilwa yinsizwe yaseGreat Town. Yangitshela ukuthi khona abantu ephambane nabo iyakhona. Yathi kufikizwe kimi ebusuku abantu bayifrenisha abantu bazoyibulala. Hayi futhi babezoyibulala ngempela wathi kufikizwe kimi lathi tell ukuthi abantu akukhulekele. Ngangiqala-ke noma ngangaqali mhlambe ngowasazi kodwa okuyi-early stage ekukholweni kwami uNkulunkulu ngiphathelana nalo muntu. Akatshele mina ngikhuleke ngizomvikela nami ngethuka izinto lapho. Hayi ngakhuleka naye isakhuleka ngamqunga isibindi. Athi ayineba wenze ukuthi usaphila namhlanje. Ngababala abaningi kodwa nje ngifuna ukuthi ukwazi ngeke ufe ngosuku olurongo. Ukuthi ufa kanjani akusho lutho. Kodwa mase kufanele ufe uzofa. Ukufa kwakho akukuvimbi ukuthi uye ezulwini. Hayi akukuvimbi. Ngisho bengakudwaba ngesizulu ekhaya bahlala inkomo babiza onke amadlozi. Wemsukususa ekhaya kudala akukuvimbi ukuthi uya kanjani ezulwini. So asingasikhathazeki thina ngokuthi umuntu ufa kanjani. Kodwa sikhathazwe ukuthi ufe ebuKristu yini na. Nansi into esemqoka. Laphinda futhi icebo. Emva kokuba livikele uJesu lathi izazi zingahambi ngendlela edlula kuHerode. Laphinda icebo. Lafika kuJoseph. Lathi vuka uthabathe umntwana nonina ubalekele eGibhithe. Uhlale khona ngize ngikutshele. Yalalela icebo. Yabona izinto zikaNkulunkulu ziyamamalisa. Ayithi uNkulunkulu namandla. uNkulunkulu akahlulwa lutho. Kodwa utshela uJoseph uthi baleka. Akasho ukuthi ngizokulwela. Kodwa izinto uNkulunkulu angafuni ukusulwela zona. Kodwa athi sibaleke. Kodwa sibaleke ngoba singamagwala. Sibaleka ngoba silalela icebo. Kodwa uNkulunkulu uyamamalisa. Cabanga umuntu ebaleka noJesu. Hawu madoda. Ebaleka noNkulunkulu okufanele uJesu avela kushintsha abemdala abhekane nalabo abantu cha bayilokho ingane leqoba amanabeni wathiwa Joseph abaleka nomntwana nonina ngoba uHerode ufuna ukumbulala umntwana mawufunda iBhayibheli lithi kwakufanele kufezeke icebo
lokuthi uJesu wahamba yokhosela eGibhithe ayintebe umbhalo oprofethi ngoba uNkulunkulu uyalinda izwi lakhe ababaleki ngoba bengamagwala kodwa ufuna kufezeke leliyazi aliprofethi ukuthi uJesu uyibalekele eGibhithe okungukuthi ngamanye amagama uyena uNkulunkulu owenza uHerode afuna ukubulala uJesu kuze kufezeke ukuthi icebo lijulile. Mina ngithi unganaki izinto ezimbi ezikwehlelayo icebo likaNkulunkulu ukuthi yena akazange asitshela ukuthi yabona-ke njengoba ngithi yenza lokhu umphumela wakhona la ongeke ngakhuluma indaba ka-Abraham ayishiya phakathi ukuthi u-Abraham wathi wakaphuma hamba waphuma u-Abraham walishiya izwe lakubo wenza isono esodwa wathatha uLoti kwathiwa Abraham phuma so u-Abraham umunye nomkakhe banyamanye wafanele athatha umkakhe kuphela hamba kodwa wathatha uLoti wathula uNkulunkulu wabuka uNkulunkulu ufika athi kuye hambe uyothandaza hambe uye entabeni kuya ngolimo olujwayele bese ucela umzalwane cela sike singene emkhulekweni esingene emkhosini akasho uNkulunkulu ukuthi ngena nomzalwane uthe wena ngene emkhosini uzongayitholike lento oyifunayo ngoba usumemile ake simlalele nje uNkulunkulu uyenze lento athi yenze wena wedwa ubone ukuthi ufuna ukwenza kuwe uzojabule seyenza kodwa uthatha omunye umuntu awumazi umthatha lo muntu uhlulwa inkanuko uNkulunkulu angeseze ukusiza ngoba usukhuleka nomuntu ohluphekayo nenkanuko wena ubona umzalwane nje kanti ubona inkinga yomuntu maxabano Abraham noLoti exatshaniswayo yini noma sithi baxabana belusi bathe babexoxa indaba indoda endala yazithoba yathi Loti nanti izokhetha izothandayo mina ngizothatha okusale kuwena awuLoti walikhomba iSodoma awabahluka abantu abancane bathanda amadolobha walikhomba iSodoma kanti lizobhudiswa kufanele abaleke umkakhe aphenduke insika kaSawuli uthe mayiqeda ukulikhomba idolobha isuke ehamba then God spoke kade thula uNkulunkulu thulisa ukuthi uhamba nomuntu orongo uNkulunkulu akafuni ukuthi athi mayithi yenzini bese uyamema wathula uNkulunkulu uthe mayiqeda ukusuka uLoti athi uNkulunkulu awubheke eningizimu aphela amehlo akho ubheke enyakatho entshonalanga empumalanga athi yabona la kuphela khona amehlo akho izwe engithe zekuloke lesethembiso uthula uNkulunkulu akasho usebefikile ngokuhamba nomuntu orongo kodwa ufuna azasuka umuntu orongo eduze kwakho abeselenza icebo lakhe ngoba icebo likaNkulunkulu liyalalelwa aliyalalelwa icebo likaNkulunkulu sidlule lapho sithi icebo likaNkulunkulu likubikela okuzayo awunazi zehlo lezikuzumayo icebo likaNkulunkulu likubikela okuzayo John 16 verse 13 uthi icebo alenzi lutho ngithi mina icebo uJohn 16 verse 13 uthi umoya ongcwele mayisefikile uzosifikela okuzayo yikho ngithi icebo likubikela okuzayo esinye isihloko esithi uNkulunkulu akenzi lutho ningabatshelanga abaprofethi bakhe ayakenzi lutho Amos 3 verse 7 ngokuba inkosi uJehova ayenzi lutho ingayambulanga imfihlakalo yayo ezindlekweni zayo abaprofethi ngesikhathi efuna ukubhubhisa iSodoma uNkulunkulu wakhuluma noAbraham ngoba wayazi ukuthi kukhona ingane yomfowabo umzala wakhe lapha phakathi eSodoma sikhonza uNkulunkulu okhulumayo sikhonza uNkulunkulu ositshelayo ngakho-ke icebo likaNkulunkulu liyakubikela okuzokwenzeka masibuyele ekuthenini icebo liyakuvikela ngakho ungesabi mayithe uNkulunkulu ngena kulo mlilo ngena uyophuma ngale kwawo ungezokala ukuthi uyewasha ngeke ushe nephunga likho lavikela uDaniel emphambili wengonyama ngeke ngayithinta loo nto ufuna ukuyithinta ngithi ugxile ngoba icebo likaNkulunkulu liyavikela uDaniel esephonse emphambili wengonyama inkosi ihluphekile ithanda yavuka ekuseni yayokumemeza
Daniel waphendula verse 21 kaDaniel chapter 6. Wathi mana njalo Nkosi, uNkulunkulu uthumile ingelosi yakhe. Wavimba imilomo yezingonyama zengilimazanga ukuba wafunyanwa kimi ukungabi nacala phambi kwakhe naphambi kwakho, Nkosi angenzanga ukuba. Nansi into efuna uNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu kaAbraham, hamba phambi kwami ungabi necala. Hamba phambi kaNkulunkulu ungabi nacala. uNkulunkulu uzovimba imilomo yezingonyama. Icebo liyakuvikela. Icebo likaNkulunkulu linamandla. Icebo likaNkulunkulu lenza izinto ezingabambeki ngomqondo womuntu. Icebo liyabavikela abashanga esithandweni somlilo. Nebukadnezari inkosi wethuka, wasuka wakhuluma wathi kwabomkhandlu wakhe, angithi siphonsa amadoda amathathu eboshiwe phakathi komlilo na. Baphendula bathi enkosini, uqinisile Nkosi. Yaphendula yathi bhekani, bona amadoda amane akhululekile hamba phakathi somlilo. Awachithwanga, ukubonakala kwenye yawo kunjengendodana kaNkulunkulu. Umlilo ubanganamandla emzimbeni yawo, awuhawungukanga ngisho unwele olulodwa ngenxa yecebo likaNkulunkulu. Lephunga lomlilo lisondelanga kubo ngenxa yecebo likaNkulunkulu. Icebo likaNkulunkulu liyizwi lakhe. Hayi, icebo likaNkulunkulu liyizwi lakhe. Ufunda uIsaiah 46, khumbulani izinto zakuqala zamandulo. Ngokuba ngiuNkulunkulu akakho omunye, yebo nguNkulunkulu akakho njengami. Engikumemezele ngaphambili okuyokuza. Nasendulo izinto zingakenziwa ukuthi icebo lami liyokuma yakwenza yonke intando yami. Izinto azimemezele, wamemezela thina singakabiki ukuthi uJesu uzofika. Bamlindele uMesiya, wafika. Ngesikhathi sethu ukuthi uJesu uzobuya azolanda imali. Ayikuzokwenzeka. uNkulunkulu uyalilinda izwi lakhe ukuba lenzeke. Ayisikhonza omunye uNkulunkulu, uyalilandela lilinde. Uyalithuma ngoba liyaphila. Linamandla likhala izwi lakhe. Lithi akukhulumile uyakwenza ngoba icebo likaNkulunkulu liyizwi lakhe. Verse 11 uthi mina engibiza inqe empumalanga nomuntu wecebo lami ezweni elikude, yebo ngikhulumile ngingayi kukufikisa na, ngiqhumile ngingayi ukwenza na. Ayikhulumile uNkulunkulu uyayenza. Uthi ngilaleleni nina enimkhulu ngenhliziyo elikude nokulunga. Niyakusondeza ukulunga kwami akukude, insindiso yami ayiyukulibala. Insindiso okukhulunywa ngayo-ke la yile yokukhithwa kwebala. Insindiso yami ayingalibala. Kuyobe sekukusindiswa komphefumulo, singeke sisaphinde sithintwe yisitha. Namhlanje uSathane uyasizingela, uhamba njengebhubhe selibhoda afuna zona kuyo. Icebo likaNkulunkulu liyizwi lakhe. Wayesethi uJeremiah 1 verse 12, wayesethi uJehova ubone kahle ukuba ngiyakulinda izwi lami ukuba ngilenze. Uyalilinda uNkulunkulu. Ngeke ngamthinta amahubo 138 naphethi, for you have magnified your word above all your name. Khulisile izwi lakho ngaphezu kwegama lakho. Ake simbambe uNkulunkulu ngokusho kwakhe. Bambe ukusho kwakhe. Bambizwa kukhulumile. Ukuthi izethembiso zonke eBhayibhelini zingezami, zinguyebo futhi zingu-amen. Esikhonzeni uNkulunkulu kaMgcwele, sihlale kuye, simkhonzise okwevila. Ivila, elazi ivila. Ake lahlala lapho ukuthi ivila liyakhohlwa ukuthi alidlile, funeka lisuke emphela. Liyakhohlwa ukuthi aliklinile. Ake lasukuma laphela ukushusa inkubi, kathi sihlale ingqobele lapha lizigezi. Yini na? Yivila.
fike ekuseni izitsha ziyinqwaba zilalile, azilali izitsha zomuntu okhuthele zidolile, kuzoze kugcwala amaphele, yebo baba niyahlupheka, kanti amakhosikazi amavila, uzusukuma ushanele endlini akaboni lutho olurong. Angazi ngela ndaba ke ngiyeke. uNkulunkulu wethu uyalilinda izwi lakhe. Lezi ngane ngamavila njalo zizalwa yinini, zizalwa yinini, bese ziyabuya emendweni athi umfana ngofanele. Yisho kuqala isiyashintshana phela wena namhlanje ubuvila nje lokho, ubuvila nje akho mashintshana. Hayi ayikho mashintshana, ubuvila nje. So ubuvila-ke bazalwane, funa ukuthi ingane encane yakhula ukuthi iyeke impakithi incane kanti iyafundiswa, ubani owakwazi ukufundiswa. Sifundiswe kanzima thina, angiyeke imlando yami. Bazalwane, uNkulunkulu uyalilinda izwi lakhe. Icebo likaNkulunkulu liyakuvikela. Imishiphi noma yini oyenzayo mayisho uNkulunkulu, uNkulunkulu will see you through. Uzokwenza ukuthi igcwaliseke izwi lakhe ngawe. Uzobe engayenzi lento ngenxa yakho, kodwa uzobe yenza lento ngenxa yegama lakhe. Okuthathe izwi angazi ukuthi ngilithola kanjani. Ngisazi izinto zingaki eBhayibhelini lapho uNkulunkulu enza izinto ngenxa yegama lakhe. So nakwe ku-119 khona lalithi khona ngisindise ngenxa yegama lakhe. Athi ngithethelele ububi bami ngenxa yegama lakhe. Athi noma ngihamba esigodini sethu zokufa kwesaba okubi, athi uyangilalisa emadlelweni ahlaza, zangiholela emanzini okuphumula ngenxa yegama lakhe. Yazi ukuthi uma uke wabizwa ngumntwana kaNkulunkulu kunama-favors owathola ngenxa yegama lakhe. Kodwa uma uzobizwa ngumntwana kaNkulunkulu bese uyaphila lokho, ngoba uprotect igama lakhe, ngoba igama lakhe uyalivikela. Ngesikhathi evikela igama lakhe, icebo livikela wena othwele umphongolo wegama lakhe. Siyabonga, sicela uMama uNtsibanda sisukumeze ngapha sikhulekele, abese sitshela ukuthi sizokwenzana, sibongele inkonzo enkosini, ukhulekele nakho konke okuzokwenzeka. Jesu Kristu inkosi. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu ngezwi lakhe. Ngizocela ukuthi ngaphambi kokuba sikhuleke ngisho ukuthi sizohlala Baba egameni leNkosi yethu uJesu Kristu, siyabonga Baba wethu ongcwele, sibonga izwi lakho ngantambama usuku lonke. uNkulunkulu wethu, wena wazi izidingo zethu, wabona ukujula kwenhliziyo yomuntu ngamunye. Ngesikhathi sonke uyaqonda esidingayo. Sibongile Baba wethu ongcwele, nanokwazi nje ukuthi nathi impela singabe icebo lakho, nanokuthi icebo lakho selokhu laba khona mhla ungakasekelwa ngokuphila kwethu. Namanje-ke Nkosi siyabonga udumo olufanele nezibongo zingezakho. Sesizophuma-ke Nkosi manje sihlukane siye siphumuze imizimba. Sicela ubukhona bakho emicabangweni yethu, sisetshisa konke esidlile kulolu suku ngokuphefumula. Siyabonga kakhulu ukuhlangana Baba wethu ongcwele, sibuka lona icebo lakho ukuthi usihlelele thina ukuthi sibe khona. Bakhona ngabe befisa ukuba khona kodwa baphumelelanga, abanye ngenxa yokugula, abanye ngenxa yomsebenzi, abanye ngoba sebesandulele. Siyabonga thina sisekhona ukuba sizwe bese siyaqonda, bese sihamba ngokuqonda uthezweni lakho. Siyawulazi iqiniso neqiniso liyosikhulula, sinikeze udumo uNkulunkulu wethu ntambama. Sesizolala-ke sibusisa-ke ukudla
osiphe khona kwenyama. Siyacela Nkosi ukuthi ubiyele ilona lo wesakudla angabe because wokugula. Siyacela Nkosi ukuthi ukwandise uze futhi Nkosi usiphe nezizwe zokuthwala, usise ngezandla ezikwenzile, usise nabantwana bakho abanikele. Siyabonga Nkosi kukho konke akekho ufana nawe empilweni zethu. Uyesiqalo iziphetho uNkulunkulu wethu, sithande ngothando olukhulu, sasikude singakwazi kodwa wasithanda ngothando olukhulu. Sibongile nofakazi uNkulunkulu wethu lo kade sikushera ilona lo esithathazela engodleni wakhe Baba wethu ongcwele, singathi singakheka angabe bikho zophuma engashayiphelanga ngendlela efanele kule nkonzo. Siyabonga Nkosi, siyacela ukuthi nabaphindele emuva emakhaya babiyele kubanzima bathwale. Siyakholwa Nkosi ukuthi uma kukuhle emehlweni akho silondile izwi lakho, sahamba kahle phambi kwakho, sizokubona ekhaya. uJesu Kristu